Yathi yabahlekisa kanti yabalutha. Gedle ihlekisa kuba kancamalala. Zinyalela kanabogcina kumaziko bakamsholosi. Inkunzi yakho bayagathula iselithole. Bakhuta bakubabata babona imhlolo. Kanti abakakubute elangeni. Inganti insaba tenkandla tiyakusibekela. Liguqa lakanabobhikiza liphikelele phambili. Lapho liyahola sive senkosi khona. Wamemeta khonkolose kwevakala. Ingani bomabhida baba lidondolo. Lidondolo lelaweta lwamsholosi. Inkunzi yakithi lemdiyothu yaseNingizimu Afrika. Inkunzi lekase kwasa tibovula temabhunu. Jamlut logwedla khahlele. Ingani wayinqoba iRobben Island. Wathi egalo ephuka eSwatini kulamswati. Nawe Mashele wase uyayiva lenkunzi yakithi memeta wayikhoselisa. Nawe Lusaka umncinyana ingani lomfana lowathambo namvulele emasango nase uyakhula ke umkhonto wesizwe mhlanzela langa lenyamatane lithi liyawushona ube ushone nalo ingani emarashi yavile ebuhlabani bakho phunyuka bemphethe esandleni malwa binzile njengendlala mabhoce mafutha inyama ungakayidli tinsanzane nebafelokati bavuma wena talukati nemakhehla bathi msholozi ngewethu base bayakunyunzela bashaya phansi kwabhunya luthulu base bakudlela umona kanti bagcobise emafutha wase uyanyamatela msholozi yandlondlobala uye union building impela uqinisile msholozi nawe uthi yinze le ndlela lesihambako wachochobala kancane wahola khongolose wathi uyawuba imvu yemhlatshelo watinikela wathi simakadze utakuphendvulela nembhala namhla umhlaba uhlonipha wena ncamalala sebangangawe ke msholozi sebangangawe ncamalala balinzele wena mpangazitha balinzele wena matomela kalugaju phefemulela lesive sakho msholozi bakulinzele emakhaya nato tonke tinkhalo telive lakho bayethe msholozi ncamalala.